Right. Let us look at this problem and read it carefully and try and understand it. Uma ukhumbula kahle kunama formula engithe ayasebenza la. Kodwa ke sizoguidewa sizoqondiswa inkulumo ukuthi yipi esizoyisebenzisa. Asilalele. Zodwa invest 4,000. Ufaka u4,000 kwi-savings account yakhe. Ibhenki lithi lizomnikeza 10% interest. Kodwa lo 10% interest bawubala ngonyaka. Thiwa bazomnikeza 10% ngonyaka. Kodwa ubalwa nyanga zonke. Athi ayizwa lonto ubalwa nyanga zonke. Okusho ukuthi ngenyanga bamfaka uchatha, ngenye inyanga bamfaka uchatha, ngenye inyanga njalo njalo nje bayatop up. Anti siyayizwa lonto. Sebethi ke kuyothatha isikhathi esingakanani? How long will it take? Kuyothatha isikhathi esingakanani for the savings kaZodwa to double? For i-savings kaZodwa to double, okay? Ake sibuke compounded. Yayizwa lonto? It's not simple, but it is compounded. Number 1, asibuke i-formula esisuke sizoyisebenzisa mase i-compounder. It's A is equals to P into 1 plus I power N. This is a compounded interest. Bathini la? Bathi uZodwa ufake le mali. Ibhenki lathi lizomnikeza u10% ngonyaka njalo ngenyanga. Ake siyibuke lento. 10% of 4,000 is 400 njalo ngenyanga. 10% of 400 of 4,000 is 400. Lo 400 wonyaka kodwa wona bawubala ngenyanga. Anti ayizwa lento engisho. U400 owonyaka owodwa kodwa bona bawubala ngenyanga divided by 12. Sifuna ukuthola ukuthi ngenyanga eyodwa bamnikeza malini. Ayithi siyayizwa lonto. Asibuyeke izini esiyinikeziwe. Imali ayifakile, the principal one is 4,000 rand. Bese siyatshelwa kulo 4,000 rand ukuthi uA wethu ekugcineni kosuku will be doubled. Ayoyithola. How long will it savings? How long will it takes for her savings to double? Kusho ukuthi ekugcineni izobe isiphindwe kabili le mali. So asiphinde kabili ke le. It's 8,000. Bese sithi ke i-rate yethu i-interest iubani? It's 10%. Right? Bese siyaqhubeka ubani ongekho la?
u-n ngoba kuthiwani how long kusho ukuthi yena ke siufunayo kuyothatha isikhathi esingakanani ukuthi le mali iphindeke kabili ngathi siyayibona leyo nto iwona ke siufunayo sesiyahamba ke siza la sifike sithi la u-A wethu u-800 8000 u-P wethu u-4000 1 plus bese sithi i-interest rate yethu u-10 over 100 u-0,1 u-10 over 100 u-0,1 okanye ke ungakubhala ku-10% over 100 kodwa nje lo ukhansela lo kusala u1 over 10 u10 la 0,1 kusho ukuthi le number le uyakwazi wena ukuyibhala as 0,1 ayisiyabona noma uyibhale njengo 10 over 100 bese la ngoba u-n awumazi uyeke ku-n ngoba awumazi siyavumelana asibuye size la ngaphakathi la noma siqale la sidivide la ngo-4000 sidivide ngapha ngo-4000 lokhu kuphele kusale u8 over 4 which is 2 equals to lokhu yakusinikeze u1,1 to the exponent n abanguthi abantu basabona njalo because lo u1 manguhlanganisa nalo kunginikeza u1,1 exponent n bese ngithi ke lento yami ikwi exponential form mayikwi exponential form bese ngiya introduce ilog ngoba ngifuna n ngithi log 2 is same as the log 1,1 exponent n bese lo exponent abuyezela ngibe no n log 1.1 ngivalela bayayibona abantu engiyenzayo right lokhu kulingane no log 2 bese ngiba no n is equals to log 2 log divided by log 1,1 or log 2 divided by or rather base 1,1 lento isafana mawuyibhale kanje noma uyibhale kanje kodwa ukuze ukwazi ukuyishaya kwicalculator ngeke ukwazi ukuyibhala kanje ngoba alikho igama elithi log kwicalculator okay likhona but you cannot insert ibase lapha yana anti ayizwa lento engitshelayo so kuba ulog 2 divided by log 1.1 lento mawusuyenza kwicalculator yakho ngizokutshela kwicalculator yakho yilokhu okwenzayo right mawusuyishayile lento kwicalculator uzofika upress igama elithi log busuthi 2 equals to busuthi divide by log 1.1 equal to kuzobe sekukunikeza u7, 2 7 2 5 4 0 8 973 okay kuzobe sekukunikeza lezi inamba angithi ke sesiphendula umbuzo manje how long kuyothatha isikhathi esingakanani
number of times, number of years is 7 years. Anti yabona? 7 years. Sesiyawubhala ke. N is equal to 7 years. Kusho ukuthi masisusa 7 la sekuzosala ukoma 2 ban lo konke lokhu sekufaneleke wena ke manje ukuconvert to inyanga. Anti ayizwa leyo nto? Sekuzofanele ukuconvert to inyanga. Sesiwenzileke sesiwuthathile ku whole number which is 7 years. Mase siwuthathile whole number which is 7 years. Sesizosuka lapho sithi times 12. Angithi zu 12 inyanga enyakeni bese kuphuma u3.27 which is 7 years and 3 months. Seven years and 3 months. Naso-ke isikhathi okuyothatha le mali ukuthi isiphinde yona kangaka. Ukuzeke ubone ukuthi ngempela u7 years 3 months. Usungalokhuza lapha, usungabuka la. Ukuthi lama ngifaka u7 years 3 months ngempela ngabe kuzophuma u8000 yini. Uyayicheckela nje. Awukwenzi lokho ngoba bekufunile uyachecka wena. Kodwa sona nasi indlela osenza ngayo. Anti yabo usukela kwiformula uqale kwiformula uidentify ukuthi uA wami ubani. uA imali ayoyithola ekugcineni. Kuthiwa ekugcineni will double the first one. Right? Nangu kuA. Kanti yokuqala u4. I-rate noma i-interest u10%. Anti yabona? Kwase kuthiwa kuyothatha isikhathi esingana now long will it takes. How long will it takes? Anti yabona? So n abawufunayo. Kusho ukuthi mawuthatha lezi number zonke uyiphusha ngononina la uze ufike endaweni enje. Le ndawo enje isuke isikutshela ukuthi lento ikwi exponential form. Uyishintsha kwi exponential form uyise kwi log form, then this one becomes the log form. Then log form yakho the exponent the exponent is written in the front of before the log of a number. Then you divide by that both sides. Then n gives you that. Then from this one you use usebenzisa icalculator yakho ukuze uthole lento. Bese kuthi I whole number ikutshela iminyaka. Lezi number ezingapha zikutshela inyanga. Usiqala ke wena ngokuthatha iminyaka 7 uyibhale phansi. Bese uconverta lezi number lezi ezingapha ngeinyanga. Ngenye indlela umultiplier ngo12 ngoba phela izu12 inyanga enyakeni. Umultiplier ke u0.27254088973 umultiplier ngo12 bese kuphuma bani another whole number which is 3 months. Okay? Bayizwa abantu into engiyichazayo. So ke ngithi ke kuwena ake sithathe ke manje u7 years 3 months. 7 years 3 months. Ngifuna ukubona ngiyayicheckela nje. Ningasho ukuthi uthisha wachecka kwangaphuma mina ngiyayicheckela nje. Ngifuna ukufaka la u7 years 3 months ngifuna ukubona ukuthi uzoqhamuka yini u8000. So A is equal to 4000 into 1 plus 10% is 0.1 raised to u7 years. Angithi unyaka owodwa unenyanga ezu12. 12 times 7 so it's 14 carry 1 12 times 7 14 carry 1 7 8 84 plus 3 87. Ufuna ukufaka u87 ikela. Inyanga lezi yana ngithi konke ngikwenze ngeinyanga. Inyanga ezu87 ziyonginikeza u7 years 3 months. Sengiyasuka lapho ngithi 4000 into 1
1 raised to power 87. Ake sibukeke mangabe sengenza yonke le yanto ukuthi izosinikeza noma izosondela yini ku 8000 na. Mase ngiyenza 4000 bese ngithi 1,1 close exponent 87. Angithi unyaka owodwa unezinyanga eziwu12. Unyaka owodwa unezinyanga eziwu12. Iminyaka ewu6. Okay, 12 times 5, 12 times 5. This is 60 plus 12. This is 72 plus 6, 7, 84 plus 3, it's 87. 87, yes, it's 87. At 10% calculated for that. How long will it double? Right. Suppose the same information. I guess it information iyafana, but sebeshintsha la, but this was compounded half yearly. Okay? It was compounded per annum, monthly. But this one is compounded half yearly. Njalo after 6 months, bamfakela uchatha. Njalo after 6 months, bamfakela uchatha. Kuyothatha isikhathi esingakanani ukuthi le mali iziphinde yona uqobo lwayo na. Ake siboneke. Ngoba still kuseyi compound. Sisebenzisa iformula efanayo ethi A is P in 1 plus I to power n. But ngoba ke manje isi compounder half yearly. Anti yabona? Kusho ukuthi le interest le sesi divide ngo2 ngoba it's half yearly. Okusho ukuthi lo nyaka owodwa usunyaka ombili ngoba ibalwa kabili. Angiphinde ngichaze futhi. Ngithi suppose le information le iyafana kodwa sekuthiwa compounded monthly la compounded half yearly. Makuthiwa half yearly kusho ukuthi njalo ngo-half kanyaka 6 months iyanikwa, 6 months uyanikwa and so on. Okusho ukuthi le rate le ewu10% isibalwa iyahafulwa phakathi manje unikezwa uhalf wayo ngo6 months unikezwa uhalf wayo ngenyanga elandelayo. Ake sibone ekugcineni kuthiwa iyoba u8000 kodwa yona ibiqale iu4000 bese siba no1 plus lapha ya sinalo 10 divided by 2 angithi u10% divided by 2. Angazi noma abantu bayangizwa yini. Angithi u10% lo esikhuluma ngayo divided by 2. So 10% yilo divided by 2 times 1/2 which is 10/200. Lo nalo aphela. So u20 ku10 ku1 akayi 0, u20 ku100 ayeka 5. So la kusho ukuthi sengino 0,5 kodwa lapha phezulu anti yabona lapha phezulu
ngoba kusabuzwa sona isikhathi ukuthi kuyothatha isikhathi esingakanani, I will remain as 2n ngoba angazi ukuthi kuyothatha isikhathi esingakanani. Kodwa le interest isiyahafulwa manje ibalwa kabili ngonyaka. Are you with me? So nakhona ke la ngisenza into efanayo, ngizothatha lo ngidivide lo ngithole u2 because ngizodivide ngo-4000 la, divide ngo-4000 la, ngisale no2, lokhu nalokhu ngihlanganisa ukuthi 1,5 but i-exponent yami ubani iu2n. Athi yabona ngiqhubeke la ngenza ama-logs ami, it's log 2 is equals to 2n log, right, 1,5 bese ngidivide ngaye ngapha nangapha, divide ngaye ngapha nangapha. Sengizoba divide this one by log 1,5 ngapha useyaphela lo ngoba sengidividile ngaye. Mase ngidividile ngaye bese ngiphinde ngidivide ngo2 okusho ukuthi u-n wami uzolingana no log 2 divided by 2 times log 1,5 bese ngishaya i-calculator yami lapha yana. Right, ngithi ke kuwena suppose the very same information but umehluko njengamanje sekuthiwa compounded half yearly. Makuthiwa compounded half yearly kusho ukuthi ngonyaka leyo interest isifakwa kabili njalo after 6 months because half of a year is 6 months, right? That is why ke le rate le si divide ngo2 bese lapha inamba unyaka umunye si times ngo2 ngoba kubalwa kabili kulo nyaka. Kuthiwa ke le mali izoyiphinda yona ibe u8000 ibiqale ikade iu4000 into 1 plus sibuke lapha anti la bekhulunywa ngo10%, so it is 10 over 100 bese sithi ke divide by 2 kusho ukuthi multiplied by 1 over 2 lento is raised to power 2 to power n. Lokhu mawukwenza lokhu kuba u10 over 200, right? Kuba u10 over 200. U10 over 200 ukunikeza now it's 10 over 200 ukunikeza u1 over 20 bese sithi u1 divided by 20 is 0, ku10 is 0.5 okusho ukuthi yonke le number iba u1 plus 0.05 bese sifaka i-exponent yethu ewu2n sibe no 400 divide ngo400 divide ngo400 ngapha bese kusala u2 bese si-introduce ilokhuzana ama logs ethu ngenye indlela sesizoba no log 2 sibe no 2n log lento bese iba ubani 1.05 athi yabona bese sidivide ngo2 log n 2 log 1.05 kusala u-n kusho ukuthi nangapha siphinde sidivide ngo2 log 1.05 ngapha uzophela u2 ngoba sidivide ngaye aphele ulog ngoba sidivide ngaye bese sigcina sesino banike sesino log 2 over 2 times log 1.5 ozosinikeza bani ivalue ka n. Mawushaya lento ku calculator yakho izokunikeza u7, right? Izokunikeza u7, bese kunikeza inamba ezinye. Ngitheke kuwena le whole number iba ama years, so n wethu is equal to 7 years, right? Bese kuthi lezi inamba ezingapha zonke uzothi ke wena 0, lezi inamba ezingapha zonke multiplied by 12 kuzobe sekukunikeza ama months lapha which is 1 month,
So that is how you do it. Uma i-compoundwa monthly. Uma i-compoundwa monthly, your N becomes 12. Yearly, monthly. Yearly, unyaka it's 1. Ababili kusho ukuthi N 2. But monthly u12 lo. Makuthiwa half yearly kusho ukuthi ngonyaka ibalwa kabili. Athi yabona, for a rate, i-rate yakho must be divided by 2 ngoba ibalwa kabili ngonyaka. So khumbula ke ukuthi i-rate ubani. Uma i-rate ku 15%, kusho ukuthi lo 15 over 100, right? Uma kodwa kuthiwa ke kubalwa kabili, kusho ukuthi lo 1 uzoba u200. Uma kuthiwa kubalwa kathathu, okay? 4 8 12. Kusho ukuthi njalo after 4 months kubalwa kathathu. Angithi uyayizwa leyo nto? Ibalwa kathathu. Mayibalwa kathathu 4 8 12. Kusho ukuthi wena uzo divide u15 over 300, meaning lo 3 umele inyanga ezu4. Makuthiwa ibalwa ka4, that is quarterly, it will be 15 divided by 400. Makuthiwa 9 months, usiyahamba uyothi u9 months ku12 months ubani. U3 la ungena ka3, u3 la angene ka4. Kusho ukuthi 3 quarters lo, angithi u9 months. Kusho ukuthi ni ke? Kusho ukuthi usukuzoba no 15 over 100, which is the percent. Kodwa mayibalwa ngo 9 months, u9 months u3 quarters. So you divide this one by 3 quarters, you say times 4 over 3. So this one times 4 divided by 300, and so on and so on and so on. Okubalulekile ke yilokho. Uma wenza ama interests and rates, ungalokothi uround off lezi number lezi. Ungayiround off lezi number. Kodwa mawusufike eansweri yakho engama rand and dollars, you can round off. Kodwa i-percent lakho la njengoba ku 10 over 100 is 0.1. 10 over 100 is 0.1. Ungashoke wena lento mawubusuthi uyayiround offer. Uma ku 0.25 iyeke inje, which means it's 25 over 100. 100 ku 25 akayi, comma ku 250, 100 ku 250 ayekabili, kusala u50, ku 500 ayeka 5. So ishiye kanje, ungalokothi wena uthi 0.3, ungakwenzi lokhu. You do not round off kuma percent. Ngoba into eyenzakalayo kuhambe kube nemali ezilahlekayo. Usiyothi ke wena mawususebenza ebank lokhu round off kanje, leli sento lokhu round off liyogcina ekupheleni konyaka li1,000,000 rand bese kuthiwa umtshontsha imali. Ungakwenzi lokho. You do not round off there. You continue with those numbers big as they are. Athi yabo, long as they are. Zizinde kanjalo uqhubeka nazo. Wena uze uqale ukuround off la njengoba kuthiwa 7, then lo 7 ke ukunikeza the whole number, right? That's a number of years. Bese kuthi lezi number ezingapha kwe comma zikunikeza inyanga, izona ozi multiply ngo12 ukuze uthole ukuthi any whole number ezovela ubani. Makuvela u3 u3 months, makuvela u4 4 months, makuvela u5 5 months, makuvela u6 u6 months, njalo. So compounded half yearly, you divide your rate by 200 or 2, you multiply the number of years by 2. Monthly, you raise it to 12. Half yearly, you raise it to 2 times a year.
and divide the rate 2 times a year. Njalo njalo, njalo njalo.